Bafethu ole ngicela ungena phana nendawo ma ngicela ungena phana nendawo. So tell me, how was the vibe? How was the audience? Like zithini? Yabo mfethu i-vibe imnandi kakhulu. Abantu ba-supportive. Ngiyabona mocula mfethu bayacula nabo. That's a vibe. Mo dancer basho phezulu. That's a vibe dog. Alright. So kwi-line up yanamhlanje nje ngicela uthi nini nisaqophile ke like vibe wise everything. So wena uthini? I-vibe yanamhlanje. Yabo ngoba ngifika manje hayi sishaya kakhulu into yethu mfethu yabo. Adlala igame eyodwa ke ne kancane usowenza ifavor. Inamba ifika kuqala ekhanda uyayisho ne. Umuntu wesilisa kumele abe nezintombi engaki? Ethu 2. Okay, siyabonga. Ethu 2. Siyabonga. Baba, shamba credit. Mthatho. Yo. Sengikuthatha mfethu, mthatho wafethu. Inamba uqala efika ekhanda uyayisho yes. Fast awulindi lutho. Umuntu wesilisa kumele abe nabafazi abangaki? Umuntu wesilisa kumele abe nabafazi abangaki? Noma bangaki? Mina lalela futhi ngithanda yelo phone. Inamba About 4. Oh my god. good boy. Yeah, By the way, i-vibe stage besinjani audience yakhe benjani? abana yabo i-audience boy yenza kakhulu too much. Yabona if energy ibizizakalela mfethu inhlolo uyayizwa ngo We are cruising nicely. We have no nightmares. alankala. Yabona wena Yami. hayi ntana on kakhulu too So much boy. ingoma ezayo mfethu bayilindele Yeah, kanjani? Inhloko sayo. isingoma ngaphathi kwesithathu ulay jive ibhanti ulay ebo wena wathi ulay ukhona onqonqozayo mize azojabula ayantwana ibhasi Salute. Ziyakhala manje. Salute.